Yazi mfowethu, lalela la ngikutshele mina. Uma ngabe ucabanga ukuthi le mgilingwano obukade uyenza ekhaya uzozoyenza la. Sihlala sibabili kuphela la. Akekho omunye umuntu. Kodwa selokhu ufikile ngilahlekelwe imali mina mihla namalanga. Kade ungekho la. Bengingena iy'ngane zakomakhelwane ngapha nangapha. Bengingakaze ngilahlekelwe yilutho. Yazi kuyiqiniso ukuthi uMlungisi uyithela isisila. Lalela-ke ngikutshele ukuthi usuwahlula uvalelwe iminyaka emibili etilongweni. Abasekhaya bachaya izandla ngawe bathi abasafune lutho oluhlanganise nawe. Bese ucabanga ukuthi uzoze uphumelela la kumina ushaye phansi kwasho unqothule. Mina kangitsangu mina ngibheme. Ngizokubonisa amabele enyoka mina ngikutshele. Uyabona wena awungazi.